Uma ubezwa sebeqala bekhuluma bethi uKhuzani uphuphile, Khuzani uSpotify, kanjani kanjani. Anibokwazi ukuthi uma sebekhuluma lowo language leyo nensamo phela if ayomile kahle iwa strong iyahlupha, noma ungayishukanga kahle wayikhipha iy'nhlamvu zakhona iyahlupha, kuba inkinga. And umuntu okhona uma eyibheme engayimixa nobhoqobhoqo, ama-challenges aba baningi. Awukwazi ukusho kanjalo umculo njengoKhuzani, umculo obambe umaskandi isikhathi eside kangaka until waze kwayopikwa olwandle nkulu, kwayopikwa osisi Mawu, osisi uNomcebo Zikode, bazolandela noMakhathi ngekudala, no-Aphiwe naledi Aphiwe. Kodwa-ke bewudlulisa lokho nje, angithandi ukukhuluma izinto ey'ningi. Mina ngithi uKhuzani uyobusa kulo maskandi ayeke uma sekuthanda yena. Uma yena ese-right uyoyeka. Noma ngakhanda ama-page ku-Facebook, nimgcone, nikhulume ngey'namba, nikhulume ngani. Yonke loo nto uKhuzani sewayenza wadlula kuyo. Siyabonga nani ukuthi khona sokuze kwenzeka okuqondene nani, okukhombisa ukuthi ngabe niyajabula. Kodwa manje ngenxa yokuthi-ke nizingane zabathakathi, ogogo benu bashiya iy'mfene bayishiyela abazukulu, senitheke over. Anikwazi ukujabula ningakhombanga kuKhuzani ukuthi uphi kanti ubani. Uma wabala into uphi uKhuzani, shuthi uKhuzani niphilise kabuhlungu isikhathi eside. Yonke i-success nenjabulo yenu niyimeja ngoKhuzani. Pho ingane ningamvumi uKhuzani ukuthi uyinkosi, ubhuti emaqhaweneni. Cause namanye amaqhawe asezajoyina ukuba abalandeli, aseshera izinto la elokhu ikhulunywa abalandeli. Usezwa abalandeli manje kuthiwa kukhulunywa ngani, iyona into aseyithathayo. Izinto la beyingathathwa serious, kunganandaba nazo, behlale ku-report ukuthi asinandaba loo nto leyo. Sebenendaba nayo abantu manje kusuka nini. For the fact that ngisuke ngizama umdicela uKhuzani isithunzi sakhe usuku nosuku, imbhinqa nikhuluma khona ekukhulumayo, okusalayo angeke nimenze lutho, nigcina ngakho ukukhuluma. Mina-ke ngiyazi ukuthi abantu abaningi mhlawumbe bayasaba ukukhuluma lento engiyikhulumayo, nanokuvela nje ukuthi yena bacabangani, yini into esemqondweni wabo ukuyisho ngoKhuzani, because basabuthuka ukuthi nizobathuka ngoba aninanhlamba. Nkosi yami, ninenhlamba, amantombazana akhona, obaba bakhona, abanemizi, abaney'ngane nga-11, abathukani. Ngiyakutshela mina ngiyinini ngabe ngijabule kakhulu ngoba kukhona izinto ey'positive ezenzakalayo. Khona kade behlanganisa 6 million nje, maybe 1 day or 2 days ago. Uma ngathi uyawabuka amavidiyo akhona, cha akuselebrate-wa ukuthi kujatshulwe ukuthi umuntu iqhawe lakhe lizahle, cha kumele afake somewhere somehow Khuzani, kube nento etwistayo kuma-post. Mina ngiyanibona niyagula futhi nisangene. Gula lokho kwangampela futhi anisenzisi. Liweni ugula, aniqali futhi manje ukugula. And futhi ukugula kwenu ngeke nisalungiseka. Noma nasiwe esibhedlela, noma ningasiwa kuphi, ninjena. Anisophinde nilungiseke. I-12 years and a half ingekho vele eyenzakalayo. Angeke umuntu ingamhlukumisa. 12 years yonke phelele ingekho into eyenzakalayo, iqhawe lakhe eliqama ngayo. Vele mase kunento kanje ngathi inhle, vele nginguthi inhliziyo ibuhlungu. All these years happiness aniyazi, khala ngokuvalelwa,
abahleli bemicimbi bachemile ini mase kwenzeka into vele awuzojabula over. Mina nje i-advice enganiphayo ni-1, abantu mabanga-celebrate i-success yabo kahle, ningabona ukuthi into yini ngaba yinhle kanjani, kodwa akeke into ibe yinhle ngoba nento yokuqolodelana ngathi niphuma ey'thenjeni nomkhulu wakulowo muzi le niphuma kuwo nawe enesithembu, hlale nibheke ukuthi lapho kwamakhelwane kumama omdala kwenzakalani endlini encane, umakoti omncane, yabona nje kuyaxokozela nje, ayikho nje lento eserious, lento esile esuke ikhulunywa njalo. Uma ungena ku-live bakhona, hayi mina angizwa nje umculo kabani, usephuphile bonke abantu bakhona ba-delusional, abakhuzani bavuna ngomsangano. Yabona nje kusangana nje, yabona bakude kusanganeni. Mina ngazi abantu abasangane njengalaba futhi yibo bodwa abasangana nje kumaskandi, kubalandeli abasanganayo, yabona abantu abahamba phambili. Angibizanga igama lomuntu, uma uzazi ukuthi usangene nje kuphela, angeke ngimbiza, kodwa abasangene bayazazi bangobani abagulayo. So abanye-ke abalandela Khuzani Dlamlenze kumele bazi ukuthi laphana bakwi-safe space, basendaweni ya-right, yonke into ihamba kahle, ayikho into kumele ibacasule or ibadine or ibanyakazise. If ever bezwa something, akekho umuntu okhokhelwayo ngokuthi kuthiwa bangaka abantu abangenayo bengene bezo-check umsebenzi wakho. No, awukho. Into ekhokhelwayo ukuthi udlale kangaki, becalculate ngendlela ababala ngayo ukuthi umculo nomculo ukhokhelwa kanjani, ilokho. Nanokuthi umuntu uzothola ini plaki ekanjani ngeculo or album yakhe. That's it. Yikho lokho nje kumele bekwazi beyikhathaze ngakho. Abantu abaqinise nje kuphela ekuphusheni umsebenzi wamaqhawe abo abawalandelayo. Other than that nje abantu abayeke ukugula besangana, cause ukusangana ibhedlela manje igcwele, abekho abantu abazofakwa manje. Khona uMajesu uzofaka umuntu ngamaskani kufanele ukuthi usangene akakwazi ukucelebrate i-success iqhawe lakhe. Mayecelebrate kumele acawe ngoKhuzani ukuthi uKhuzani nje umhlise kanzima every time emcabanga nje uKhuzani. So ukugula njengalokho engathi nalapheka ukho kuphela, asazi ukuthi kuyocela ngisalahle yabo.